Children. I'm so glad you joined us on Kids Live from all over the world. Sanibonani bantwana, siyabonga ukuthi nibe kanye nathi kwi-Kids Life kuwo wonke umhlaba. Today, you'll hear a story that the Lord Jesus himself told the people when he lived here on earth. Namhlanje nizozwa indaba inkosi uJesu eyayikhuluma yona ixoxa lapho ishiya la emhlabeni. Maybe you've got a Bible and you regularly read in your Bible. It's recorded in the Gospel of Luke, chapter 15. Mhlambe ke unalo iBhayibheli, uyalifunda iBhayibheli lakho. Le ndaba ke itholakala ngokaLuka isahluko 15. But before we continue, shall we pray? Kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke, ngicela sithandaze. Lord Jesus, we thank you so much for this opportunity that we can share from your word. Please bless this time and touch our hearts. Siyabonga Nkosi ukuthi sikwazi ukucobelelana ngalesikhathi. Siyacela futhi ukhulumisa nezinhliziyo zethu uyithinte. Amen. Amen. Now, because we don't have children that sing a song, then I'll just play a song for you on the mouth organ, and Antembi must guess what song it is. Manje ke ngenxa yokuthi ke azikho ingane ezizosiculela, umemu ke uzosidlalela yena iculo. Mese ke mina ngizoqagela ukuthi iculo lithini. Could you recognize it? Yes. Which song? Iculo ke lithi ke masidonse sonke kanye kanye umsebenzi wami owakho owethu ungowenkosi masidonsisane kanye kanye sijabule sonke. Exactly. God's work is my work, it's your work, it's our work, it's the Lord's work. And if we pull together, it'll be wonderful. Umsebenzi ke ungowethu ungowenkosi ungowethu sonke uma sidonsisana kuzoqhubeka kahle. Now, look, here the story has already started. We are here on a wonderful farm. Isiqalile ke indaba sila eplazini. This is the owner of a farm, the father of two sons, Lona ke umphathi weplazi ubaba wamadodana amabili. with a wonderful house. Nendlu enhle. Now, the older son, he helped the father on the farm. Indodana ke endala yayinobaba eplazini. He was very faithful every day outside, helping, following orders of the father. Wayethembekile kakhulu ehlele esebenzisana nobaba wakhe esebenzisana futhi nezisebenzi zakhona. And so was the younger son. Kanjalo futhi nendodana encane. Till one day, the younger son came to his father Ngelinye ilanga indodana le encane yafika kubaba wayo. and he just said to his father, Wathi kubaba wayo, "Dad, please give me the share of my money. I don't want to work here anymore." Yafika le ndodana yathi baba, nginike ingxenye yemali yami, angifuni manje ukusebenza lana mina. And the father, he was quiet and he went into the house. Ubaba ke wathula wahamba wayongena endlini. And indeed, he came out with a lot of bags of money. Ngempela wabuya futhi nemali eningi igcwele ekhwameni. He gave the son his money. It was heaps of money. It was a fortune. Wayinika le ndodana encane imali yayo, kwakuyimali eningi. And then the son, a few days later, he just packed his things, his clothes, everything he had, and off he went. Le ndodana encane ke yapakisha izikhwama zayo nayo yonke into kwakweyayo, yahamba. He went in a faraway country Yahamba le ndodana ezweni elikude. and left his brother, his father, and his home. Washiya ikhaya, ubaba wayo nendodana endala. And he went and went and went further away, far far away. Aqhubeka le ndodana yahamba yahamba iyezweni elikude. You see, if you run away from home and you want to do your own thing, you don't want people to see you. Uyabona uma uhamba ushiya ikhaya uye endaweni ekude abantu la bengeke bekubone khona. And there in this foreign country, he made friends with some young men. Kuleli zwe ke ayingalazi yahlangana nabangani. But it was not good friends. Kwangasibo abangani abahle. He had one party after the other. Wayezichithela isikhathi besemaphathini. He had a lot of money, so he could invite his friends. Khumbula phela ukuthi wayenemali eningi, wayebamema labangani. And they ate and drank wine and beer. Badla, baphuza utshwala, baphuza nobhiya. They had one party after the other. Eyi bejabula besemaphathini elandelana. And the younger brother, he wanted to be the cool guy, the big hero. Manje ke le ndodana encane yayifuna ukugqama ukuthi iyona isikhulu. He wanted to impress his friends, so he often paid for them. Wayefuna ke ukujabulisa abangani bakhe ebanika nemali. And they had music, were dancing, Benomculo, bedansa. and often dirty jokes were heard. Isikhathi esiningi babexoxa ke besha amahlaya angcolile. But it's sad, this young man did not only have friends, Kodwa kubuhlungu ukuthi le ndodana yengenabo nje abangani kuphela. also had girlfriends, and not only one, one after the other. Wayenabangani abesifazane. And if you live like that, you won't stay healthy. Uma uphila leyo mpilo ngeke uze ube nempilo enhle. And if you only spend money and spend money and always spend money, Uma nje njalo wena imali yakho uyayichitha nje uyayisaphaza uyayisebenzisa, then your purse gets empty. Isikhwama sakho semali sigcina singasenalutho. And that's what happened with the young man. Ilokho ke okwenzeka ngendodana encane. So he enjoyed his life, but after some time, the tap was closed. There was no more money. Ejabulise ephila ngokujabula, kodwa wafika isikhathi lapho ethi uvula khona umpompi kungasaphumi lutho. And just at that time, when his money was finished, in the country he lived, there was a famine, a severe famine. Kwathi ngaleso sikhathi ke kulelo zwe lelo esayijabulisa lapho nemali yakhe yavele yaphela, kwaba khona futhi nesomiso. It didn't rain much, the plants didn't grow, they didn't have enough corn for bread, no vegetables, the animals starved. It was a terrible time. Kwaba nesomiso yangababikho imvula, zangakhula izitshalo, ummbila wawungekho ukuthi bekwazi ukwenza isinkwa. And all the citizens of that country were hungry. Abahlali ke balelo zwe balamba. They were troubled, were stressed. Bakhathazeka. And then the young man thought, well, no problem. I was so good to my friends. Now I go to their homes and knock at the door and ask them to help me. Wathi yathi le ndodana, hawu nginabangane kade ngibasiza kangaka, ngizohamba nje ngiyekubona ngqongqoze, kumele phela bangisize manje. Hey, the first one opened the door. He said, what? Do you want bread? How can you expect me to give you bread? I don't have even enough for my own children. Waqala wahamba waya kumngane wakhe wokuqala, mayevula isicabha uthi, hawu uze kumina, anginayo mina imali, anginaso isinkwa. Bang, the door was closed. Wasivala isivalo. So he tried many friends and of his girlfriends, but they didn't want to see him anymore. Wazama bonke abangani bakhe abesilisa, abesifazane, kodwa akekho wamsiza. And he was so hungry. Then he thought, well, I must look for a job now. I must earn some money. Wayelambile, wacabanga ukuthi hayi manje kusho ukuthi kumele ngibheke phela umsebenzi ngoba ngisenayo imali. So he went to a man, he was a farmer. Wahamba ke waya kumuntu wesilisa owayeneplazi. And then he asked, please, sir, can I work for you? I'm so hungry. I just need a few coins to buy food. Wathi ngiyacela, ngiyacela ungiphe umsebenzi, ngidinga nje imadlana ngikwazi ukuthenga ukudla. And the man said to him, okay, you can feed the pigs in the fields. Here are some cobs. Go feed my pigs. Wathi lo muntu, hayi ayikho inkinga, hamba uzopha izingulube zami ubhekelele zona. That was about the worst job you could get. Lona ke kwawumsebenzi ke onzima kakhulu owawungawuthola. the smell there at the pigs, and it's dirty. Cabanga nje iphunga likutholakala lapho nokungcola. But he did it. And then he saw these mealies and he thought, oh, if only somebody could fill my stomach with these mealies. Wawenza lo msebenzi, wabona nombila, wathi nje mongakhona ongangipha nje lo mbila ngigcwalise isisu sami. Imagine, remember where he came from, the boy, the young man. He came from a beautiful house and a farm. Khumbula phela ukuthi le ndodana encane yayiqhamuka eplazini elihle nasemzini omuhle. And you know, at that time, he was just at the end of himself. Kuleso sikhathi ke wafika lapho esephelelwe khona ithemba. And then he got back to his senses. Wabuya umqondo wakhe. And he thought, what have I done? And he remembered his father in the house, his brother, the farm. And he thought to himself, but the hired men on the farm that work for my father, they've got more than what I have, his son. Wabuya umqondo wakhe wathi kazi bengenzani ekhaya kunendle enhle kuneplazi khona nezisebenzi futhi zona zithola okungcono kunami. Oh, I wish I could go back home to my father. Yo ngiyafisa ukuba ngibuyele kubaba. But what will my father say? I've treated him so badly. I didn't respect him. I just asked for money and left. Kodwa ubaba wami uzothini mase ngibuyela kuyena angimhloniphanga angenzanga iziyalo zakhe. But it didn't leave him the thought. Kodwa akakagcinanga ke lapho. And more he thought of home and the house. Isikhathi nesikhathi wayecabanga ikhaya. And then eventually he had the courage, thank you, to get up and go home. Ngelinye ilanga ke wafikelwa ukuzethemba wathi ngizosuka ngiye ekhaya. And he already knew what he would say to his father when he met him. Wayazi futhi ukuthi uzofika athini kubaba wakhe mayehlangana He naye. said, I'll go home and say to my father, Father, I have sinned against God in heaven and against you. Wathi ngizofika ngithi baba ngonile phambi kwakho naphambi kwalo izulu. And actually, I know I'm not worthy to be called your son anymore. Futhi ngiyazi ukuthi angifanelwe ukubizwa indodana yakho. Please, Father, can I just work for you like the men you hire? And can I be your servant? Ngiyacela baba ungiqashe ungithathe ngibe omunye wabasebenzi bakho. And you know, by the time he got closer to the house, Lapho ke esondela ngasendlini this is what he looked like. wayebukeka kanjena ke. His robe was old, filthy, tattered, torn. Ingubo yakhe yayindala, ingcolile, idabukile. But he came closer and closer to the home. Wasondela elokhu esondelile nje nasekhaya. And he looked down when he walked, and he was constantly thinking, what will my father say? What will he say? Will he accept me or not? Lapho ehamba ehamba enamahloni ebheke phansi ecabanga ukuthi ubaba wami uzothini. And then something wonderful happened. Khona ke into eyisimanga eyenzeka. You know, as he looked up, he saw his father far away. Wathi lapho ke ephakamisa ikhanda wambona ubaba wakhe le kude. And the father saw his son coming. He recognized him despite his old clothes. Nobaba futhi wayibona indodana iqhamuka le noma ngabe ingqoke impahla ezingcolile. And the father, as old as he was, he ran towards his son. Nobaba ke ubaba indodana noma wayesekhulile wagijima. He was so happy that his son has come back. Ejabule phela ukuthi indodana ibuyile. And the son immediately said to him exactly what he had planned to say. Indodana ke yayisisho lokhu eyayikuhlelile. He said, Father, I have sinned against God in heaven and against you. I'm not worthy to be called your son anymore. But please, please, can I work for you? Please, can I be one of your servants? Wafike washo wathi baba ngonile phambi komhlaba naphambi kwalizulu naphambi kwakho. Ngiyacela baba ungithathe ungenze ezinye zezisebenzi zakho. And the father, you know what he did? He just called the servants and said, Quickly, come. My son is back. My son that was lost is found again. He was dead and he's alive again. Quickly, bring him a new robe. Niyazi ukuthi wathini ubaba wabiza bonke abasebenzi wathi wozani izongibonisa ibuyile indodana kade ilahlekile iyaphila. And they gave him a new robe. Bamnika ingubo entsha. And they gave him sandals Bamnika futhi nezicathulo because he was barefoot. ngoba uyahamba ngeenyawo. And the father said, Put a ring on his finger. Wathi ubaba wayo mfakeni indandatho. And then quickly he said, Bring the fattened calf and slaughter it, kill it. We want to have a feast now. Let's have a braai. Wathi gijimani lethani inkomo noma inkonyane elikhuluphele kunawo wonke ukuze sizojabula sidle. Yes, we must celebrate. We must be thankful. Kumele phela sijabule sibonge. And they did that. And there was music, and there was dancing, there was happiness and nice food. They were celebrating the coming home of the lost son. Kwaba mnandi ke bajabula, kwaba nomculo, kwadliwa, kubungathwa phela kujatshula ukuthi indodana ibuyile. Everybody was happy. Wonke umuntu wayejabule. No, not everybody. There was somebody that was not happy. Kodwa hayibo, hayi wonke umuntu, khona oyedwa engajabuli. And that was his older brother. Kwakuwubhuti wakhe omdala. He didn't come in to eat with the others. Akangenanga ke endlini ukuzodla nalaba abanye. And then the father said, Where's my older son? Ubaba wayesebuza ukuthi hayibo, iphi indodana endala? And the people said, He's outside. He's just come back from the fields, but he doesn't want to come into the house. Basho ke abantu ababekhona ukuthi hayi ule emnyango kade semasimini akafuni ukungena ngaphakathi. And then the father went out to him, Waphuma ke ubaba eye kuyena, and he could see his face didn't look happy. Wabona ubuso bakhe ukuthi hayi akathokozile. But the father, you have noticed, he was a kind man. He pleaded with his son. He said, Please come inside. Come and celebrate with us. Kodwa ngoba nibona ukuthi ubaba lo wayenenhliziyo enhle emnene, Your brother- wayencenga indodana ukuthi ayingene ngaphakathi. Excuse me, sister. Your brother is back. He was lost and he's found. He was dead and he's alive again. Wathi ubhuti wakhe ubuyile, ubelahlekile, ubefile, usebuyile. But the older brother, he said, I've been always with you all the time and worked for you and always obeyed you and never disobeyed your orders. Yathi le ndodana endala, mina bengila sonke isikhathi ngikanye nawe ngikusebenzela, ngikuhlonipha. But you didn't even give me a young goat that I could slaughter it and celebrate with my friends. Kodwa awukwazi unginike nembuzi encane nje ukuthi ngikwazi ukuthokoza nabangani bami. But this son of yours, he just comes back after he's spent all your money. He comes back and then you celebrate with him. Kodwa le ndodana yakhe encane ibuyile, kade ichithe imali yakho yayichitha yonke yayiqeda, kodwa yona usuyenzele iphathe engaka. And the father said, But my son, you've been with me all the time, and what is mine is yours. Wathi lo baba, ndodana ubuka yena sonke lesikhathi oku okwami kungokwakho. Please come in. Please, let's rejoice together and thank God that your brother's back. Ngiyacela ungene ngaphakathi sijabule simbonge uNkulunkulu ukuthi indodana encane ibuyile. But no, he didn't listen. Akalalelanga. Now, children, at the end of the story, tell me, which one would you like to be? Would you like to be the older son, or would you like to be the younger son? Aningitshele ke bangani ukuthi ekupheleni kwale ndaba wena uthanda ukuba yiphi indodana, yile ndala noma ile ncane? The older son, he was angry, jealous, disrespectful. Indodana endala yayicasuka, ingahloniphi. The younger one, yes, he's made a big mistake, that's true. Nalomncane impela wayenza iphutha kuyiqiniso. You know what? That he took the money and left with it and spent it in the world. Siyazi ukuthi wathatha imali yonke wahamba wayichitha ezweni. But he repented. He was sorry. He knew he had made a mistake and he came back. Kodwa waphenduka kulokho wayisola wabuya futhi wazokulungisa And he lokho. apologized and he said sorry to his father. Wabuya waxolisa kubaba wakhe. Now, what do you think? Which one at the end of the story was happier? Mawucabanga nje ekupheleni kwendaba ubani wayejabule? I'm sure that this one, the younger one, was much happier at the end. Nginesiqiniseko ukuthi lo mncane uyena wayejabule Than the older brother, kunalo omdala. Because it starts in the heart. Ngoba kuqala la enhliziyweni. When you're happy in your heart, you're happy all over. Uma ujabule la enhliziyweni, yonke into yakho yenzayo izoba nokujabula. But when you're sour and you're bitter and you're angry, everything is wrong. Kodwa uma unokucasuka, unobumuncu enhliziyweni, yonke into oyenzayo ngeke ibe yinhle. Now, if you've made a mistake, if you've left the Father's house, the Lord Jesus and his orders, don't you want to come back today? Uma wenza iphutha wamshiya uNkulunkulu wahamba indlela zakho, awufuni yini ukubuya? Don't you want to say sorry, sorry that I disobeyed my mom, that I was lazy, didn't want to work and help? Awufuni yini ukubuya uzoxolisa ukuthi ubungalaleli, ungenzi imisebenzi yasekhaya? Don't you want to say sorry to God and the teachers that you cheated in the exams? Awufuni yini ukubuya uzoxolisa kubazali kanye nabothisha akade ungenzi kahle kubona ukopela? Don't you regret that you stole some sweets in the shop? Awusoli yini ukuthi ntshontshile oswidi esitolo? That you had a girlfriend or a boyfriend? Nokuthi ubunomngani wentombazane noma umfana? Today you can come back. Do what the younger son did. He was sorry and he got up and he came back home. Namhlanje ungenza njengale ndodana encane eyabuya yaxolisa, And yaphenduka. If you do that, there will be great rejoicing at home. Uma ukwenza lokho kuzoba nokujabula okukhulu ekhaya. Let us pray. Cela sithandaze. Our Heavenly Father, we thank you for your invitation, Baba wethu osezulwini, siyabonga ngesimemo sakho. That you love us. Ukuthi uyasithanda. And like the father that ran to his son, embraced him and kissed him, you wait for us to come home. Njengalo baba wabona indodana yakhe wagijima, kanjalo nawe uyasisungatha. Now help each child, young and old, boy and girl, to come back home. Siyacela Nkosi usize nabantwana, ngabe umfana noma intombazane, ukuthi bebuyele ekhaya. Amen. Amen.